Sibingelele emakhaya indawo ngendawo siyanibingelela kwiGamzo TV nibingelelwa uGamzo umfoka Gamede phansi emzimkhulu esigodini saseMyembe. Nizokhumbula ke bakwethu ukuthi njengoba sihlezi sinithulela indaba ezishisa bhe namanje ke silapha ukuzokwenza njalo njengoba nibona lapha usonakali umfoka Zondi siyamazi uculile nomgqumeni egida komgqumeni wabuya lapho wazoyibamba kuma AK47 noJaiva Zimnike uthisha wentambo nangoke umfoka Mlunguza useze wathatha isinqumo sokuthi aphume iqembu lakhe azimele. Siyazi ke ukaningi kwenzeka lokhu ukuthi abantu basebenze ndawonye bese behlukana ekuhambeni kwesikhathi. Kukuningi ke ngizokuthula namhlanje ukuthi icwecwe lakhe liyaphuma kusasa. Singathanda ukuthi nimxhase bakwethu nimseke ngoba niyamazi akadumile kabi emculweni ushaya ingoma nje insizwa evamise ukushaya ingoma izibonge ngendlela evusa uhlevane emzimbeni. Ngiyacela ukuthi ke nixhase insizwa yakwaZondi yakwaNondaba njengoba nayo ikhipha kusasa, bese kuthi ke ningakhohlwa ukulike bese niyasubscribe kwi-channel yethu yakwaGamzo, nipresse i-notification button ukuze nizokwazi ukuthi nithole indaba ezishisa bhe zisezintsha bakwethu njengoba namanje sinithulela ezizokwenzeka kusasa lokho okusayo njengoba kuLwesihlanu. Ngibonge bakwethu, nisale kahle emakhaya, sobuya futhi ngekudala nezindaba ezishisayo.